Mebehlangene bayibiza ama-F-boys. Bahlangana e-university. Kusukela lapho-ke baba bangani unomphela. Ngicela ukukutshela ukuthi basebenza imisebenzi emihle bobathathu. Emaphathini amakhadi abo ayaziwa ey'ndaweni zobumnandi ngoba bagruva wure. Mase kuthi emantombazaneni bayavithiza kuphela. Mase kuthi umngani wabo oyedwa uhlukile kule crew. Lo mngani-ke ifiance yami waguqa phansi ngedolo, wahlaba phansi ngedolo, wapropose. Well, mina naye asibhilivele lobolweni ukuthi kulotsholwani because sobabili sahlangane e-university sisasebancane, sayitshela ukuthi nje sizokwakha impilo yethu ndawonye, sinomntwana ndawonye. Ubaba-ke la endlini, Nkosi yami, indoda elithandayo ikhaya layo, uyasinakekela. Uhlala endlini, mangabe buya emsebenzini ubuya azela endlini. Ingane yethu-ke nje uyayinakekela, uyayithanda, uyadlala nayo, uyasinikeza nje uthando olwanele. Uyindoda lengayibiza ngokuthi indoda esweet. Kodwa kuhamba isikhathi ngizwe ngathi ubaba usenokungibhora kancane, yabo, useyangibhora ufiance yami because impilo yethu nje ngathi into eyodwa, ngathi indlela yegundane, senza into eyodwa. Ubuye emsebenzini, afunde iy'ncwadi zakhe, adlalisa ingane, uyayifikela-ke ebhodweni. Ngama-weekend uyapheka, uklina umuzi wakhe. Indoda nje ekhwishizelayo, ekhathele. But man, sesinalokulekha leyafana inyana, uyayi-understanda lento leyo. Ngihlale phansi nomngani wami ngimxoxele ukuthi hayi man, mina ngizizwa sengibhorekile lana othandweni lethu. Sesina 7 years sithandana, sinomntwana. Seloko ngaba ufiance lokya kwakudala enikwaziyo nani nonke. Kodwa into engibhorayo it's because siphila impilo efanayo, ngathi indlela yegundane nje. Sengibhorekile mina, umuntu engijole naye empilweni ufiance yami kuphela, ngikaze ngijole nomunye umuntu. So I feel like ukuthi something is missing man. Angazi ukuthi mhlambe singayispice up kanjani izinto, loko spice up izinto kuzolunga or kuzokwenzakala ini. Ngibhorekile kule relationship. Athi umngani kumina, yazi ukuthini mnganami, before you fix things udinga i-break. Before nje uzama ukuspice up izinto udinga i-break. Sihambe sama-girls siyikhiphe siye ku-vacation, ushawe umoya. Mangabe usubuya uzobe usuzazi ukuthi uyilungisa kanjani le nkinga, uyispice kanjani izinto othandweni lenu, ngoba umuntu wakho sonke siyazi ukuthi uyamthanda, niyathandana naye, nifuna ukwakha i-future ndawonye. Hake umngani-ke ngithi kodwa ngizohamba kanjani ngiye kwi-ladies trip because uyamazi lo muntu uzovela lathi hayi ngizohamba nani, ngizoniphelezela kwi-ladies trip, kube igama lisho lithi ladies trip. Athi umngani khulileka, ngizohamba ngiyokhuluma naye mina uMabura, ngizokhuluma naye uMabura and then zonke izinto izohlangana. Siye ngempela-ke kwi-vacation, sifike indaweni enhle kwi-island lesiye khona nomngani, sifuna vele ukuyobethwa umoya. Ayimesifika bafethu laphayana akumaphathi kwi-island, uzisha ngamaphathi, kumnandi, ikhali phathi, kumnandi, siyajiva, umculo umnandi. Bakwethu kwaze kwamnandi kwi-island, ezwa like I was having fun. Ngayikhumbula ukuthi ngathi khonto eshoda empilweni yami, bengideserve into efana nalena, ngaloku ngibhora uMabura all the time. Zelothi mamu right, kancane yena ayikho enye ifocus empilweni yakhe. Ufocuse ekutheni mamu right. Yo, ngaphefumula umoya ohlukile, ngingaphefumuli umoya kaMabura. Kwenzeka inkinga ya problem nge laphayana-ke kwi-island. Khona ubhuti engigcine sengixoxa naye-ke, umzi. Hayi baba kwethu, ngigcine sengixoxa nomzina-ke lana ephathini. Kumnandi, yazi ngezwa inhliziyo yami ithi vu, ngezwa ama-goosebumps, into engagcina ukuyizwa lokya kudala ngisaqala ukujola noMabura. Hake umzina bafethu angizise enye into engakaze ngizwe, ngezwe igazi ligijima ngemthambo. Hayi mangabe ngibuya-ke kwi-vacation, siphelile i-vacation, ngicela ukunitshela ukuthi uMabura is communicating. Ngangiblashiswa kwengane bafethu, ngiblasha. Izothiwani into yami, nangumfazi ozele wa-engagwa enefiance, nangesehlanyiswe indoda, bheka sesiyafonelana, sijabulile efonini.
nje impilo yami isihlukile. Ngicela ukukutshela nje sengizizwa ngisemathandweni amanye ngale ndlela. Into yethu yonke yavelana yashesha kwabe ngathi nje umzilo nakudala ngamazi kwashesha nje kube ngathi nje kudala sazana izinto nje za corresponda sajabulisana. Hayibo, ngizoyithini le ndaba? Naku phela sengifola for enye indoda ngibe ngihleni nenye indoda endlini. Shukuthi indaba zethu-ke ayigcinanga efonini. Hayi-ke wangi-invite-a kumzi ukuthi ngizomvakashela endlini yakhe. Yazi bafethu uma sengifikile ngigqokele khona ukuthi ngivakashele indoda. Hayi, ngicela ukuntshela-ke ukuthi iy'nhliziyo zayigxuma ndawonye inhliziyo yami neyakhe phela umzi. Hayi bakwethu indoda yaze yagcina yangiphonsa embhedeni senza izinto enginga-expect-anga ukuthi singazenza because mina nginomuntu endlini. Ngangitshela nje sizoxoxa futhi ngangafuni ukuthi sixoxele mhlampe sixoxele ema-restaurant because singaze sibonakale. Cela ukuntshela ukuthi indoda iyayithi yenza lento eyenzayo kugijima igazi ligijime umzimba wonke. Ngabe ngikwi-relationship e-wrong yini mhlampe noMabura? Why ngizizwe so nale ndoda? Why ngizizwe kamnandi kanjena nale ndoda? Cela ukuntshela-ke after sesenzile izinto ezenziwayo-ke uthando-ke beligijima phezulu beliqhuma emoyeni. Siyaqhubeka siya-communicate-a, siyajola manje, siyathandana manje, siyajola. Cela ukuntshela-ke sho ukuthi umzi lona agcine engasakwazi ukuyibamba eseyoconfronta phela indoda yami. Uyoconfronta manje uMabura ukuthi Mabura shift endleleni wena lo mntwana kudala wami engage, it's been 7 years. Nikeza thina ithuba esazi ukuthi sizomenza kanjani umntwana, somjabulisa kanjani. Hey bakwethu kwaqhuma, mina angikho ngisemsebenzini, kwaqhuma enye fight verbally kuthukwana lapha endlini ethi nje uMabura umuntu wami uSindi ngisuka naye euniversity. Ubani wena uqhamuka uzongitshela ukuthi angishift endleleni? Umuntu wami sinengane naye, sine future together, hlezi la uhleze endlini the whole time. Ubani wena ucabanga uzohlukanisa nomuntu wami uSindi? Ebafethu angayibeki phansi umuntu wami uMabura. Kwasho ukuthi nje usefikile naye umzi athi ngithe qhela endleleni. Awuyazi into eyifunayo lo mntwana lo uthanda mina, uthandana nami. Hey bakwethu uma ngabe ngibuya ngibizwe kuthiwa ngigijima endlini kuyaphuthuma. Mengifika endlini ngifica iy'nkunzi zimbili endlini. Hayibo, waze wanochuku umuntu wenkosi, waze wanochuku umzi uza emzini wendoda yami, waze wanochuku phela besijola behind closed doors. Nangu umuntu engine-future naye. Ngixolise kumuntu wami ngithi hayi kwakuyiflingi nje yesikhashana. Athi unamanga, kusho umzi unamanga, uyayazi inhliziyo ukuthi ifunani. This is the only opportunity ukuthi free yourself from le engagement yeminyaka eminingi. Free yourself uze la kumina because into yami nawe umlilo. Ayi umuntu wami-ke noMabira athi umlilo wamaphepha. Hey bakwethu kushube endlini. Ngigcine ngithi mzi lalela uMabura umuntu wami ngicela uhambe, ifiance yami kuphelile phakathi kwami nawe kwakuyimistake, kwangamelanga nje yenzakale lento le, kwakuyimistake kuphelile phakathi kwami nawe. Hey bafethu, ifiance yami uMabura wagowa ekhala, avuka ekuseni akhala. Ngisho lento le isa private ayakaphumeli ngaphandle. Avuka ekuseni uMabura akhale uMabura akhale. Umuzwa ukuthi inhliziyo yakhe ibuhlungu. Wavela newangishiya nje embhedeni wambolala kwi-guest room. Ake ngicela ukuntshela kuMabura after some few days nami ngangimnikeza ispace because asakakhulumi, usakhala nje usagowa. Ngangimnikeza ispace, ngingambuzi lutho, ngingasho lutho, ngimbingelele, ngimphakela ukudla, kuphele kanjalo. Asuke uMabura-ke eze kumina ngihlalise phansi athi sithando sami kuzomela silungise izinto zethu. Silungise nje izinto zethu, sihambe i-counselling, sishade, sibe unkosikazi nendoda ngokusemthethweni, singahambi sesiqhamuka sesidelelwa omzini. Ngiya-understand ukuthi wenza iphutha, ngiyaxolela futhi ngoba ngeke ngisakwazi ukuthi ngihambe ngiyoqala i-relationship enye kabusha. Uwena ubambo lwami, ngcono silungise inkinga. Ungitshela ukuthi inkinga ikuphi, yini le ekwenze wahamba wayojola. Ngisho ngisinkosi yami kwakuyiphutha, athi ngiyalizwe lephutha, ngiyalibona lephutha. Ngitshela ukuthi lelo phutha lolo
elizela kwenza ukuthi wahamba wayojola kwakuyini inkinga yakho lendlini ngoba kumele ngabe kuqhuma mina engqondweni yakho ngoba nami engqondweni yami iqhuma wena Sindi. Ake ngichaze ukuthi mina nkosami ngangizola sengibhorekile la ebudlelwaneni singasaspice up izinto singasazami singasafaki effort sesiphila impilo eyodwa nje impilo eflat. Athi uMabura kuzomela ukuthi sizame siguglishe ukuthi ilungiswa kanjani into enjengaleyo. We need to spice up things, like I am willing to go all in to work 100% ukuthi le relationship le isebenze. Ayingempela uMabura eku-ChatGPT echazela u-ChatGPT inkinga zakhe ebuza ukuthi singayilungisa kanjani i-relationship. Angifuni ukuhlukana noSindi, she's the one. Wenza iphutha umuntu wami ushilo nje wenza iphutha phela ama-ChatGPT ubuye naye aku-advise otherwise athi wenza iphutha we-robot endini. Cela ukukutshela ukuthi uMabura-ke ubhizi nkosi yami umuntu wami uyaplana ukuthi usefuna sihamba ama-vacation siye nayo ku-island siye kuphi. Yo inhliziyo yami iyabanda ibanda qa. Yazi inhliziyo yami iyabanda ibanda qa. Angifuni mina ama-island, angifuni ama-island. Ngifuna lo engimxoshile. Uya-understand kwakunomlilo ongafostwa. Yabona lo mlilo lo oyophenjwa. Laphayana umlilo wawukhona automatically. Ngiyacabanga ukuthi noma ngisaqala uthandana naye uMabura angikaze ngizizwe ngalendlela engizizwa ngayo mangabe nginomzi. Umzi phela sengimblokile yonke indawo ushintsha amafoni sengimblokile ngathi ngizomenzela protection order ake nje angifonele again ngenye inamba. Ake noMabura ke sihambe ke manje siya kwi-vacation angipretend go. Ngiyapretenda bafethu sihambe ke siye kwi-vacation noMabura ingane yavakashiswa ngalosikhathi yavakashiselwa kogogo bayo. Sihambe ke phela manje siyorekenglisha uthando siyovuselela uthando phakathi kwami noMabura ngoba kuyacaca ukuthi into yethu le isiyaqanda isipholile. Mesifika ngale kwi-vacation hawu sisahleli nje usuku olulodwa phakathi naphakathi nalo hawu naku sengiyaquleka hawu mengiquleka ngiyaphuthunyiswa ke endaweni zakhona odokotela bakhona bafike bathi hayi ngikhulelwe ngimithi umntwana. uMabura nami i-trip yethu indlela kwasekumuncu ngayo savelana sayikhatha short sabuyela ekhaya. Besibuyela ekhaya uMabura amehla bomvu agcwele inyembezi angibuze athi Sindi umuntu wami mntakwethu esabani lesisu iyabani lengane. Inkosi yami ngithi umuntu wami ngoba ngiphambi kwakho ngcono ngikhuluma iqiniso angazi nami ukuthi ingane yakho noma ingane kaMzingi. Athi uMabura lalela lana ke mntakwethu lalela la muntu wami. Into ezokwenzakala ke manje angifuni ukwazi paternity yalengane ukuthi eyabani eyami noma ekamzini ngoba mhlawumbe ngase ngiyinikeze enye treatment. Ngizofaka amahanisi la njengehash engathi angizwa angiboni lutho. We are not going to do i-paternity test. Into ezokwenzakala lengane le ngizoyikhulisa indaba kaMzi isingemuva sesishiftele ngemuva. Mina nawe siyaqhubeka nothando lweso sihamba ama-counseling siyashada. Hey lo mfana wangiconfuse ke phela it sounds like a desperation mangabe senza kanje. Kodwa nje athi yona ndlela yokwakha umuzi lo ethandweni kuyabekezelwa. Ethandweni izona zinto ezibekezelelwayo lezi. Ayike bafethu ngisidudlile ke manje sisu ngikhulelwe. Kodwa umuntu wami uyambona ukuthi hayi lento iyamudla uyakhala ufrustrated usenokukhohlwa izinto in hayi umuntu wami ahambe ngelinye ilanga angabuyi ngesikhathi somsebenzi azaxoxela ubest friend wakhe ke lo daba ukuthi likanje ubest friend amfakele enye intombazane nje eluzinyana ukuthi yazi ukuthina nomfethu you need ukuthi urelease stress khona uzokwazi ukuthi ucabange kahle. Amfakele intombazane ngicela ukukutshela ukuthi intombazane babethi mangabe benza izinto zakhona sekamela intombazane ithi harder go harder. uMabura imudleke lento ukuthi sho ukuthi kahle mina bengislow nasenkonzweni ingakho umuntu wami wathola umuntu ingakho achitha nomunye umuntu sho ukuthi bengislow nasenkonzweni. Ngicela ukukutshela ukuthi uMabura weloko efakela amantombazana ahlukahlukene waze wagcina seyijwayele lempilo okufaka amantombazana esekhiphela istress kusona ekhiphela istress kuwona. Umngani wakhe athi you know what wena Mabura nje amantombazana asiqinisa lapho it's because wena awukazi uthola i-practice awunayo.
Uyabona amantombazane ngifayela wona amantombazane awushayayo umsebenzi azokufundisa uzokwazi ukuthi umuntu wesifazane ukanjani. Mhlawumbe uyobuya lapha nkosikazi wakho izinto zilunge ziqonde zithi qingqo. Kusho umngani wakhe uMabura oyini oyi-F-boy. Usefaka bani F-boyini usefaka umuntu wami uMabura. Inhliziyo yami ngiphatheke manje sengiphatha stress. uMabura akasabuye ekhaya. uMabura kade engaphuza utshwala usephuza utshwala uMabura. Uyabona nje uMabura use-unapologetic ngezinto azenzathi hayi bengiphume namajida. uMabura bekangasiye umuntu wamajida bekathi ijida lami wena la endlini nengane yami ulona jida lami ngiye emajideni ngiyokwenzani. Hayi uMabura athi hayi kuse siyangilimaza stress baby intontontoni. Inhliziyo yami ibe buhlungu. Uyabona sengiyabona ukuthi ayisekho into engiyihlalele lana ngikhulelwe ngedwa. Kuthi ngelinye ilanga-ke ngiyithafazela bakithi etown ngihlangane nomzina. Umzina athi hayibo Cindy you are pregnant. Ngithe ngikhulelwe mzi. Athi zingaki inyanga ngimtshele. Athi no ways. Ngaloso sikhathi leso mina nawe sasithandana. Uthini lo muntu wakho uyazi ukuthi ingane yami lo imithi la uyazi ingane yami lo ikhulelwe la ngikhali. Ngithi hayi umuntu wami selokhu ngakhulelwa akasekho right nje ngicabanga mhlawumbe uyilento le iyamlimaza. Useyikhiphele etshwaleni usehlezi nje ephumile etshwaleni usehlezi nje ihambe nabangani bakhe ngiyazi ukuthi ayikho into abayenzayo ngaphandle kokuthanda amantombazane. Angazi ukuthi uthanda amantombazane na kodwa nje umuntu wami usehlezi nje ebuya late endlini evakashela abangani ama-weekends akasalala endlini ulala ematshwaleni. Umzi athi lalela Cindy ngisakuthanda namanje ngisakuthanda wena ubambo lwami wena odalelwe mina futhi le ngane le oyimithi ngiyazi ingane yami. Ngiyazi nje kahle kamhlophe ukuthi ingane yami lo imithi. So ngizocela usuhambe uyoqoqa impahla zakho kulo yamuzi wakaMabura. Uzothutha nami because umina umuntu ekumele ngabe ngifiance yakhe. Le ngane lo imithi le ingane yami. Ngicela ukunitshela ukuthi nganqaba kwasho ukuthi usene access yokungifonela phela uMabura. Yabona le yanto le ayihlanganisile kwa ingane eyivelana ikhahlele bengathi iyagida engathi iyajabula njalo mangabe ngikhuluma noMabura. Ikhahlele kuze kubona mengikhuluma nomzi ikhahlele kuze kubonakala. Madoda sometimes mangabe ukhulele uyayidinga support. Avelana umuntu wakhona umzina angiphi support. Le ndoda ikuphi ayazi nanyaka akazi nokuthi liyaphuma liyangena akazi nokuthi ngihamba ama-appointment odokotela akazi lutho ngempilo yami. Futhi uyambona nje ukuthi ngathi asekho interested usengigcine ukuthi nje angazi usengigcinele ukuthi kwenze njani la endlini. Shukuthi-ke bakwethu ngagcine sengimuvile out because nganginama-complications okukhulelwa. Ngigcine sengimuvile out ngahamba ngayohlala nobani ngahamba ngayohlala nomzi. uMabura ngamuva out kulohlanu useyindaweni zakhe vele emsebenzini wabuyela ey'ndaweni zakhe ezozabuye ngesonto ngey'ntatha eselungiselele ukuya emsebenzini noma abuye ngomsombuluko ekuseni ngey'ntatha eselungiselele ukuya emsebenzini. Ngicela ukunitshela ukuthi akabonanga waze wabona Monday ukuthi angikho uMabura ngihambile methi uyavula amakhabesi impahla zami azikho mangabethi uthini lutha lukho athi hayi umuntu omdala lo uyayazi ukuthi into ayenzayo wenzani. Wathula wangangilandela wangangifollow up wangenza lutho ngisho nengane yakhe lengihambe nayo wangakhuluma lutho wangabuza lutho ngayo. Kuze kwafika isikhathi la sengiteta khona mangabe senza i-paternity test sithola ukuthi ingane vele eyakhe umzina kubani is the new guy. New guy nje kwathiwa nje emva kwe-paternity test wavelane wangi-engage naye wahambisa amalobolo wathena usiku uyaligcina uyawahambisa amalobolo hayi umsangano ifiance ngegama nje ukuthi ngifaka ucingo sekuyifiance futhi ucingo lelakhe isitawu sedelela phela i-ring yalo yafiance wami lo yakudala. Ake ngicela ukunitshela ukuthi nje ngikhuluma namhlanje ngihleli naye umzina sikhulisa umntwana wethu wesibili kanti futhi nomntwana wethu oqala umzi umthatha engathi ingane yakhe. Lo xhogolozana loyana wabuya ngoba nake senomona sekuthiwa ngiyashada esezomisa umshado. Baba indaba yakho ayikho nje alikho ongamisa ngalo umshado nangumuntu engimthandayo sophuma uphele emshadweni wethu.
Kumnandi-ke manje ngisemathandweni ima ngithola umaqondana wami noma siney'nkinga bakwethu kodwa ngisekhaya. Kumzi kusekhaya, iy'nkinga zakhona iy'nkinga nje ey'normal zothando, but kumzi nje kusekhaya, ngisemshadweni, ngijabulile. Ngiyamthanda umzi, naye uyangithanda futhi. Nabantwana bethu nje siwumndeni ojabulile. Kumnandi kakhulu, kwaze kwamnandi ekhaya. Ngizosibeka lapho-ke isitori sethu kwanamhlanje. Iyolala ibonene ey'torini ey'landelayo. Angike ngithi Buzz SA to all social media platforms. Ningakhohlwa phela family ukuthi nikhomente nisitshela ukuthi niqhamuka kuphi. Niphinde nikhomente nisitshela ukuthi isitori nisizwa sinjani. Nilike because kuyalisiza leli page ukuthi likhule. Nilike, nikhomente, nishare. Siyanthanda kakhulu uyobonana ey'torini ey'landelayo. Mncwa mncwa.